Ngiyathemba ukuthi sishaya isikhathi. Senzana sana. Hayi kanani ngizizwa ngibona. Yena kanjani? Ngizocela nje mfethu vele ngihlale nje ngidaba angiziphendule ngizocela uqhubeke okuningi angiziphendule hayi khuleka wethu asizokhala uzokhuluma ngomfana wakhulele ekhaya. Ngiyathemba ukuthi insizwa ziyangena ngifuna nabafowethu bengene njengamanje bazongisebenzisana nabo ngoba kahle hle indaba nami namkhuhlane ukuthi ahlele nto zenza ngoba manje ngiyabona siyapho ukuthi angenze njengamanje. Ngale nje laba futhi ukhona umfana ohloniphayo, umfana ongamthuki, umfana ongamsebenzi, umfana othanda ukuthula nomthamo. Ngiyazi ukuthi abaningi bayaqala ukuzilapha. Hayi mina-ke la kusukela kudala ngisesekhaya bekuvele ngiwumuntu othandayo umaskandi, kodwa ngangazi ukuthi ukuhamba kwesikhathi kuba kanje. Alokhu ngibuka nje kokuda akadala emgqumeni amaqhawe, kodwa-ke ngiyabona ukuthi okushuthi konke okwenzeka yonke into isibe nesizathu sakhona yenza. Okay, ngize lapha mina wemfana ngilele ekhaya ngaqeda yonke into emakhaya ngasiqhaza ngase ngisuka eThekwini. Ngifike eThekwini ila engiqale khona umtoho zakhona ngoba masuke ekhaya vele sokuyofuna amatoho omfana, uyabo. Ngale lapho-ke ukusebenza mina ngifuna ukuqondisa kuqala le ndaba le amahebizi aqhamukayo ethi walotsholelwa. Cha, asiphoseni nje lapho ngoba asiyilulanga siyalungisana sitshenzana futhi amaqiniso. Angazi nje ngokumelele lokhu nje bathi inhloko mhlampe nekhehle kuzala mina la ngingabolela inkinga amandla beningenabo, uyabo. That's why ke ngazi ukuthi ngayizabalazela ngaze ngiqede ngizama ukuqondisa kuleyo ndawo. Okay, Nkabi, hayi ngizolikhuphula izwi. Mphethwe umkhuhlane namehla abomvu, yabona. Ngilikhuphula Nkabi izwi. Kuzozwakala-ke manje. Hayi khulileka nkosi yami, ngizocela unganiphenduli okwamanje ngiqede indaba okungomse ngiyophendula late because ngizophazamiseka uma ngikhuluma. Okay, ngilala ngikhona. Insizwa ngihlanganele nazo abafowethu. Niyazi madoda, ngiyacanga ukuthi ngikhona lana njengamanje. Mshovo, Ngoma, Mfundisi. Bafo nawe Mthandeni nawe cishe khona njengamanje la. Njengoba bengishilo-ke madoda kufanele ngifike live ngikhulume okungaphakathi kimi. Ngoba imibuzo miningi engakimi ebheke ngamina ukuthi wena ukhuluma nini, ngoba sesibezwile bonke abakhuluma. Iside lami mina abalazi abantu. Hayi ngicabanga ukuthi-ke yisi isikhathi sokuthi ngilazi iside lami bafowethu. Yisi isikhathi sokuthi ngilazi iside lami, kodwa futhi hayi kabi cha. If ukuthi mhlambe lokho engizokusho uzokuphatha kabuhlungu, ngizocela ungixolele ngane yakwethu, ngizocela ungixolele kuleyo ndawo.
ngizocela ungixolele kuleyo ndawo kuzobe kuphoqa, kodwa-ke akusiyona into ethi ukuthi nami ngivuma iqiniso, ngivuma izolo njengamanje. Ngisebenzile kakhulu ney'nkabi kahle futhi kukuhle kakhulu yonke into, akekho bephazamisa omunye. Uma ukhona umuntu othintekile ngephutha wagxobeka, besimbize eceleni ntombi simtshene ukuthi hayi ndoda ugejile la. Nami futhi uma ngirong ibandla belingitshena futhi ukuthi hayi Polo kuyagejeka la. Hhayi kwahamba saze sanyuka seza kuphi eGoli la engifike khona. Yabo safika seze eGoli sasebenza nakhona kwakuhle ngoba besihlala kuphi eFosrolas e-office lamademo. Ya laphana e-D bayakwazi-ke abaningi e-D e-office lamademo la. So angizukwafunda amalokhuzana because azongiphazamisa ama-comment. Angizukwafunda kakhulu kodwa ngiyanibona nje inkabi nonke ngiyanibona. Masifika laphana eFosrolas sahlala futhi kwamnandi nebandla, sihlupheka sonke njalo. Kwamnandi nebandla sizabalaza, akekho bengalazi ihlazo lomunye ngoba besingabafowethu. Yabo sonke hayi kuhamba isikhathi ngase ngithi mina ebandleni hayi bafowethu ngizocela ukuthi ke nginyamalale ngishone ngaseSoweto kwelinye ibandla la ngasekhaya, kwenzela ukuthi ngoba nginami ngingane emfana ngikwazi ukuthi ngithole ngithola itoho njengabanye abafana abazamayo, izimpilo zokwazi ukuqhubeka madoda. Futhi bengapheli eFosrolas, ngiyafakaza umuntu ongibonayo njengamanje ukuthi nginamanga yini nalo ibandla, futhi ngiyazi ukuthi liyangibuka njengamanje. Fakazana madoda, ngibona kuphuka nje ashonisa kuphuka nje. Uma nginamanga mfundisi, uma nginamanga usho nawe ngisho nawe bafa mthandeni, uma nginamanga futhi usho. Bengapheli eFosrolas ngezathu zokuthini, ngazi ukuthi abafowethu siyaphelelana nabo sikho konke. Uyabona ngiphinde futhi ngize la, akekho umuntu omlandeli kaMthandeni ozothi mhlambe umuntu obedayisa iCD ongathi akayazi ukuthi imali yaMthandeni bifakwa kuphi. Ngabe mhlambe unamanga or mhlambe kushuthi beyifaka la engazi khona ephakamisa isandla ethi hayi makhoba ngiyazi account yakho. Yabo namhlanje abafowethu sekuyibona abathi ngirong, namhlanje abafowethu sekuyibona abathi ngiyixola. Ona long bengabe ngani yixola ngoba phela bekade sisebenza kumnandi. Why ngizoba yixola ngoba nakho sengikhethe ukuphuma ngami eceleni ngoba ukukhuluma ikhona engakufuni. Why ngikade ngingabe yixola ona long ngokuthi ngifuna iqiniso sekufanele ngithiwa ngiyixola. Bekuthi makuphuma iCD akekho bengazi. Ngizofakaza madoda ngoba ngingena nje ngizofakaza udaba. Bekuthi makuphuma iCD idayise benguphatha mina mhlambe imali engane 350,000 ngiyiphatha mina kwi-account yami, kodwa bengingapheniki ukuthi ngiphethe imali eningi ngaleso sikhathi. Bengithula nje futhi bengihlupheka nayo leyo mali kabafu. Ngihluphekisa ukuthini? Ngiyakwazi ukuthi into yomuntu eyomuntu ngixolele ngiphethe ngikhuhlane, into yomuntu eyomuntu angikwazi ukuthi ngathatha into yomuntu kungavunyelwene. Because kwesinye isikhathi bathiwa mhlambe kunento engipintshile ngempela imali anginayo imali mina ephaketheni. Yabo mhlambe ngiyamfonela yena ubaba etho ukuthi ifona bayibamba mhlambe basemgwaqweni. Ayi ngigcine mhlambe ngize ngithatha imali eSpanini la ngisebenza khona kwabanye abantu. Yabo ikhona imali kabafu kumina ngihlupheke nayo. Yabo namhlanje ngoba mina ngifuna iqiniso sengumuntu omubi, konke lokho bekwenzeka bekade engabe ngani umuntu omubi bengayithathi ngani mhlawumbe imali yakhe. Yabo ngoba ebeze ngiholela ngifuna uqamba ngabengenzela okuhle ngoba nami bengimenzela okuhle.
yabo, lesidlala masizana siyibandla sisonke, yabo. Kodwa manje kungiphatha kabi ukuthi mangithi ngiyahlehla ngoba ngifuna ipeace ebandleni, bese kuba nezinkulumo eziqhamuka oyibonayo kodwa lezi zinkulumo lezi ziqhamuka ngqo la ngisuka khona, angeke usididwe into esuka la osuka khona. Unamanga ngane kamama kodwa, yabo. Bese ihanja ziyotshena abantu abathize, kuthiwa nina akube yinina enizokhuluma lento le, uyabo. Akube yinina enizokhuluma lento lena ngoba uma ikhulunywa mina ngizokwehla mhlawumbe isithunzi. Ayingiphathi kahle lento lena, ayingiphathi kahle. Futhi lokho angempela ngithanda ngoba ukukhuluma ngikuthanda. Njengoba nje khanje kuyotshenwa umhlume lezansi ukuthi akakhuluma indaba ngoba nakho mina ngingenamkhulumi futhi. Ayingiphathi futhi kahle lonto leyo ngoba ngithanda mina ukukhuluma indaba zomuntu. Ngakhetha ukuhlehla ngobani na? Ngoba angikufuni ukukhuluma, ngifuna kube nepeace. Into ekuthiwa ipeace into engiyithanda kakhulu, yabo. That's why ngakhetha-ke ukuhlehla ebandleni, ngiqale umuzi wami kwaphila ngeqiniso, yabo. Ngobani? Amanga angiwathandi, yabo. Njengoba kuxova abantu betshela ukuthi ngalotsholela amanga lawo asingadukisizwe, bafika amanga lawo lento futhi ngisho nje kahle mbeke phansi moya, uyabo. Amanga lawo, so nje ayikho yonke lento yokuthi ngalotsholele, cha. Mina umthandeni imali anginikeza yona imali engangiyiholile ngibekele imali yama-CD akhe. Wawungeke ungaholi musebenzile, wawungeke ungaholi musebenzile. Ngeke ngikwazi ukubeka imali engango-350,000 kwi-account yami ngihlale nawo ngibekezela. Kwala ngisho futhi ibandla lithola ukuthi mhlawumbe liyafuna livalekile, lithi uPolo awuzame lapho Nkabi, awufake into encane. Fakazani madoda, manginamanga nisho ukuthi nginamanga, uyabo. Nginqabisa ukuthini na? Angikwazi ukuthi ngizonikeza umuntu imali yomuntu kungavunyelwene. Bayakwazi nabo bangofakazi, yabo. Ukuphila kwami namhlanje ngoba nakho mina ngifuna iqiniso sengi-wrong. Akungiphathi kahle, uyabo. Angiyeke indaba zomhlumo manje. Umhlumo angimnaki nje, umhlume nje. Akabo umhluma le emsinge baxove khona kodwa bayambona abanamehlo ukuthi hayi uyisixovu. So ngeke ngimnaki kakhulu umhlumo. Nimtshene futhi naye ukuthi angeke ngimnaki kakhulu umhlumo, yabo. Akunakani nabantu abangazazi ukuthi basikhathi sini noma liyaphuma noma liyangena noma liyashona ilanga, hayi. Ngize la endabeni ngempela abantu alokhu beshaya amakhala ke le ndaba ethinta ukuxhumana kwami noKhuzani, ngoba kuthiwa nje ngixhumana noKhuzani. Or ngiqale la kwafika ngathi bangifike ngilanga ebandleni emzini kaBafu, ayifike engibiza uBafu benodingisi, ayibethe inkaka ethi uBafu inkaka khona iclip kanje ngiyilalele, mangibeke endlebeni ngilalela leli dikazi la ngapha kwaMchunu enkandla, leli yadikazi leli elingazazi ukuthi lifunani, lithi akulaliswe phansi lo mfana kaMakhoba ekuthiwa uPolo ajovwe. Hawu, lithi akajovwe emeselele jove ngomjovo ozombulala ukuze kuzothatha ifoni yakhe ngoba ziningi izinto ayikhulumayo enikeze lo mfana lo Thubani, umfana lo wakwangizwe ogida uKhuzani. Mangiqeda ukuyilalela le voice note lena, yazi ngivele ngiyibuza le ntombazane ngizwane ngicasule futhi lo nto leyo, yabo. Ngoba into bengicasule nomuntu ngiyafuna ukumlanda straight, yabo, ngimtshela ukuthi hayi le nto le angiyithandi, yabo. Hayi bengikhuze futhi bandla lithi hayi uyamazi vele welilayo isuwemi nje khohlwa ilento. Ngithule ngehlele ngezansi, yabo. Ayikho into engizoyenza, ngathula ngahlela ngezansi.
Okay Nkaba uthi ngokumkhiphe. Ngiyahlonipha ngize yami ngizokwenza konke nje nikushoyo. Kuleka nje. Ayishuthi le ndaba le kawelile ingicasifule yabona nje. Ngithi ngizaqanga umlando kuthiwa hayi ibandla liyangikhuza hayi ngivele ngiyeke yabo. Ngizena ngihlela ngezansi ngoba vele ngangayazi ukuthi inhloso yalela dikazi ukuthi kwakuyini yabo. Ngiyalazi vele ayithanda itrend. Yabo manje kunaye. Ngikwazi ukukhuphana nomuntu wesifazane. Ngoba angidalulanga indaba ezini. Okay, ngizelana ke. Emva kwalokho ngoba abantu lokhu bekhuluma bethi wena uyixoki yikho konke uyipici hayi sengizwile bafethu senikhulumile kwanele ngizwile nithi ngiyixoki sengizwile. Okay, ngiyixoki. Cela ukucacisa ke namhlanje if kuzokwehla kabuhlungu kuwena lento le uzogwinya ngane kamanje ngoba kunjalo nama yike lezayo. If kuzokwehla kahle it's fine futhi yabo. Kuzobe mhlambe kuphoqa ngoba nami sekufanele manje ngikhulume iqiniso. Yabo ngalokho ngishona le nale ngoba ngithi ngizama ukuvikela isithunzi sikabani sikabafu. Ngivikela isithunzi sabalandeli be-Red Nation ukuthi bengabukeki njengabantu abayizehluleke kushuthi ngelinye ilanga yabo. Kwathi cishe 20 ba 16 or 17 around lapho emva kwalolu xolo lwaluse Richards Bay yabo. Emva kwalolu xolo lwaluse Richards Bay ingibezi ibandla ngicanga ukuthi selifikile nalo la liyabuka njengamanje angikhuluma wona manga lingibezi ibandla balingibezi ibandla thiwa uPolo enkabi manje sizocela usho ubafu umthandeni ethi inkabi sizocela ukuthi lana kodwa ufuna ungenzele wena ufuna uxhumane nobani nomgodi. Ngishaya amakhala mina kanjani manje uyabona hayi eyisho lento le kushuthi mhlambe eyisho thola ukuthi anginakanga hayi ngikhomba ungayinaki le nto futhi yabo ngathi angithandi yabo hayi ngithi kanjani ngenzeka kanjani lento le hayi ngizi khamba isikashana phinde futhi eyikhulume le hayi inkabi manje lana izocela ukuthi uxhumane nomgodi ukuze uzoba umuntu ozostressela indaba ngale hayi ngathi mina bafole into kanjani ngiyenza kanjani ngoba angithandi into ezongenza ebandleni ngibe umuntu wrong uyabona sixhumana nabanye abantu against nabo yabo sine vibe nabo mina mase ngixhumana futhi nalowo muntu kanjani manje yabona into kanjalo yenzeka kanjani hayi ikhomba ukuthi le nkabi le i-serious ngalento lena ngibathi ngishaya amakhala ngibheka le hayi ngibelesele yabo ngathi mina ngicela lazi ibandla bayazi omngoma bakhona la bangibuka namshovu khona la bangibuka nonke libandla bengisebenza nalo sigida nalo niyakwazi lokho angiqambona mama ngithi manje ngikhuluma iqiniso ukuze yabona wonke umuntu angizonda uPolo azi ukuthi okay uPolo sikuzondela ukuthi ngithi uyabona khose ngikhathele manje ukuthi lokho ngiyavika mina ngapha ngiyavika njengomfana ngizama ungavezi izinto edeep bona bayangijoja ngapha angithandi baba so nami ngcono ngihlambuluke ukuze ngizondele into engiyaziyo finish and fly yabo hayi engincenge umthandeni ungincenge ukuthini njalo ngixhumane nomgodi okay hayi ngicela ngithi mina angicela lazi bandla ukuthi hayi ibandla kaba kumele lazi ngathi no akumele lingazi bandla ibandla kumele lazi phela ngoba angifuni mina senze into kusasa bese kuthiwa ngiyixoki yabo angazi ke ngiyayibuza namanje ngiyiphendula ukuthi kungenzeka mhlambe kwakuwamaplani ukuthi silwa namaphuzu okuyothi mhlase kuthiwa mhlambe siyagejana naye uPolo simhubhe ngawo sithi beyixoki kanje angazi ngiyayibuza ngiyiphendula namanje yonke lento ukuthi ngenzeka lonto yenzelwa phezulu kwalawo maphuzu yabo I'm not sure hayi ngitshene ibandla ngilazise liyakwazi lokho ngisho ngingabuza noma ubani nithatha ifoni yabo nibafonele esayidini
liyokutshena ibandla liyakwazi lokho lizokuvuma ngoba namhlanje mina sengiyalikhuluma iqiniso belokhu ngiyifihla lento angifuni uqamba amanga bafethu bengiyifihla ngoba ngazi ukuthi uyabona abafethu angikwazi ukuthi mase ngiphumele nami inxiwana lami ngindaba sengizokhuluma indaba no angifuni lento leyo ngabe phela futhi indaba nizile uma kuthiwa bengihlose ukukhuluma indaba angithi ngikhiphile EP nezingoma zo-2 ngangixoba ababhemu amathemba angikhuluma ngendaba zamuntu uyabo wabuya futhi yena ubafu wazothi ngijikelwa yini ingane zami ngenizalo yabo futhi angizange mina lokho ungiphathe kabuhlungu bayenza futhi iclip yanabo ngikhombisela ukuthi ngithi ayivotelwe ngayenza futhi neclip kaKhuzani phela ngiyimele manje yabo angimele bese ngithatha iside ngithi nginyanya abantu cha mina isupport ngifuna kuwo wonke umuntu othanda uPolo yabo angangeke ngithi ngizothi angiyenze kabani angithi bafaka ubabili kanje laba bantu why ke manje ngikhetha angakhethi uMaskandi umabili kufanele simele iqiniso simele ngoba linjalo ngimele ngiseceleni manje mase ngenza iside lelodwa kanjani ngoba la abantu bafaka ubabili angibeze ubabili futhi yabo ngangikhombisa lokho ukuthi anginankinga mina noba ngoba ingoma yakhe ngiyayiza ukuthi yayithini ithi ngijikelwa yini ingane zami ngenizalo yabo as manje thina abantu abarong yabo ngoba ke kodwa vele abantu iside lambe bengalazi it's fine anginankinga lapho ngiyamthethelela futhi ngalapho ababelokhu beqhubeka bethi Polo yixo kanjani anginankinga ngiyabathethelela ngoba iside lambe bengalazi yabo okay sengifike eqathathayi ke manje okay ephinde ubafa ikhulume lento hayi indoda kuzomela impela uxhumane nomgogo okay ngiyayibuza manje kwenzakalani ngempela why engibelesela ngalento le umthandeni ayikuthi ngelinye ilanga kwakuyiMonday ngisemsebenzini ngizwe ngefoni okay ngithi bangike answer yena ubaba okay hayi sure inkabi izofona ke lo nkabi senginika inamba yakho uba uKhuzani uzokuthinta ngibuza ukuthi ngabe kwenze njani ngempela ngoba manje yabo angitholi umqondo ngempela deep down ukuthi yini lena ubafo ayiplana kangaka ngoba elokhu angixhubane noKhuzani nje uyabo hayi thenga nakile nangempela ngayithola futhi iWhatsApp eqhamuka kuKhuzani yasheka kunjani saphila kwabe lokho nje futhi akubanga into ethusayo mhlawumbe ukuthi mhlawumbe uzozanani nami ngilinde ukuthi lensizwa lengabe izozanani uyabo ngoba phela ubafo ngapha uyahlohla uthi axhumane naye yabo hayi sasibingelana kuphele kanjalo futhi buza impilo phela kanjalo futhi ngitshene nali bandla liyazi yabo ukuthi hayi iyangithinta lenkabi ayikho into bengiyifihla ngithi ngoba kahle hle amanga mina iwona engafuni yabo bengitshena nje ibandla liyakwazi kahle konke lokho ngisho ngalibuza emafonini uyokutshela ngicela ukubuza ke la wena olalela la uwena wawungenze njani umphathi wakhe emsebenzini la usebenza khona ethi thatha lesi sitini usibeke lapha awunganqapha understand mhlawumbe ukuthi usakhathele ngoba nami ngasho ngathi ngasha amakhala ngibheka le ndaba ngabona iyangibekesela kodwa ngigcina ngivumile engicabanga ukuthi nawe wangagcina uvumile kusemsebenzini usebenza umphathi wakho uthi thatha isitini usibeke lapha kumele ugcine usithathile yabo because uyamhlonipha induna yakho ngakwenza ke nami bafethu lokho ngiyaxolisa namhlanje ngiphumele obala yabona ngoba lento bengilokhu ngiyivika yabo ngiphumele obala bafethu ngakwenza lokho ngoba kwakuthiwa angikwenza inhloso yayo ngangazi ukuthi kushuthi yiyo le namhlanje ngoba lento isiyindaba kanje kushuthi kwakuyilona inhloso leyo yabo ngakwenza bafethu ngiyavuma ngaxhumana noKhuzani kwakusho umthandeni ethi ngixhumane noKhuzani yabo lokho ke kufanele ngivume namhlanje ngoba ngithi ngivuma izolo nje ngoba kulokhu kudunyiswa indaba ukuthi wena uxhumana noKhuzani kanjani abawazi umsusa wakho na yini ngicela nibuze umthandeni nje bafethu ukuthi wayeshola wayekususelaphi nje kana wena emethe angixhumane noKhuzani kwakwenze njani ngicela nibuze kuyena lo ukuthi kwakwenze njani ke wena bafethu uthi uPolo akaxhumane nomthandeni
mhlambe uyena ngangiphendula kangcono ngoba namanje mina anginayo sure ukuthi kwakwenzakalana ngazo yabo, kodwa kwathiwa angixhumane naye. Angiqambona amanga, ngiyazi ukuthi angibona njengamanje ungilalele, ngikhuluma nami iqiniso njengoba ngingumuntu efe ngiyahlambuluka namhlanje ningixolele. Bengizama ukuhlonipha isithunzi sabalandeli ukuthi bona babhizi ngale bayafighter, abazi ukuthi kwenzakalani. Ngizama ukuhlonipha isithunzi sakhe ubafo ukuthi abalandeli bakhe bengambuki njengomuntu wrong, uyabo, through thing ngoba uyena athi angenzi ukuthi, yabo. Bengifihla lonto all along, yabo. Manje namhlanje kuyangiphoqa ukuthi ngiyiveze ngoba bayaqhubeka bayiveza, bangikhuluma into wrong, yabo. Ngithulile mina ngaleso sikhathi, yabo. Ilapho nje bafethu indaba, angizokwanda kakhulu. Ngiyabonga isikhathi senu okuningi sengimlalela nami eledini.